Sanibonani babukeli, kusaseyilo champion lele. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwase nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela. Nawakho amanyala ngoba phela kuyivela kancane ukuthi umuntu wakhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaza benawo amanyala. Bayabhala abantu. Bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo. Sibe seke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje ke Nkosi yamsenekela udaba sitenekelwa usisi. Usisi uleneka nje nasanibonane eMafeking iza nodaba lami lana lokushawa usibalweni. Uyangishaya usibalweni. Uyangishaya usibalweni. Ngathola iboyfriend, mina ngumuntu ozithandela igym, ngathola iboyfriend egymini. Ngangisingle ke ngaleso sikhathi, ngazitholela lo bhuti owayehlezi nje. Mangiphuma egymini uthola ukuthi usephumisana nami, ngingazi noma useqedile ubhuti wabantu ukujima or kwenze njani. Acela ungiphathise ibheka ke. Ngaqale ngala ngelanga lokuqala, ngelanga lesibili ngathi hayi mangivuma ubhuti wabantu plus empuba nobubele nje mangabe sengiba rude kanjalo. Alright, angiphathise siphume. Hayi ngibe seke sengiyongena kwi-Uber because ngangirequestile ngihambe. Hayi siloke sibonana ke kuthenga elinye ilanga ku Friday wangibuza ngakusasa ngenzana, ngimtshela ukuthi angenzi lutho. Atho yazi ngibe ngicela ukuthi ngikhiphe kusasa. Hayi ngithi mina yakho inkinga. Nangempela ke kusasa athi mangimsendele location, hayi ngimsendele location azongipick up. Sihambe siye Copper Chimney. Sifike Copper Chimney yithi labo sizitika ngoni no upweyo nobukhanana simuncisana wena boma ice cream yale nale. Hayi ngavena ngaqoma ngalo ke lelo langa because ngase ngibona ukuthi kahle iyapi lento. And phela nami ngisinge ngathi ngalelana ukuqoma. Ngimqoma ubhuti wabantu siqomane kube mnandi. Hayi siphathane kahle nje, ngiphathe kahle ke sesijima sobabili njalo masiphume ejimini uyangithatha azongidropa nje kwaba into enjalo nje yabo. Unako nokungilanda emsebenzini uthothi uyangilanda phinda ngise ngamanye amalanga adlula ngithatha ekseni angise. Ngagcina sengumuntu ovakashayo kakhe nje kwabamnani kwabanjalo. Wagcina sethi yena akayithandi le ndaba ukuthi ahlale yedwa kanje kubeni ngikhona, usefuna ukuhlala nami. Awu ngithi mina ukwazi kwashesha bo ngoba phela ngicabanga ukuthi la ko 5 months akwazi kwashesha bo. Athi mina ngifuna ukuhlala nawe. Awu ngingenqabelani ke nami because kumnandi sinodala siyathandana. Hayi ngingene sihlale kube mnandi. Futhi sahlala nje inyanga nje eziningana kumnandi. Kwaqala kwashintsha manje. Udala usenokubuya ebusuku, mayibuya ebusuku udala kusenkinga ukubuya ebusuku kwendoda but my report phela ukuthi mfazi wami ngisabambekile endaweni so mhlambe ngingafika ngesikhathi esiwukuthi because bothola ukuthi kuthulekile nje kushaya 7 kushaya 8 hayi ngithi mangifone mhlambe lapho ngoma half 8 ayingeni number. Hayibo ayofika lapho ngabo 11 mayifika hayibo bokuphi na hayi besihambe nomngane wami sikuphi and bengena network. Ngicela ungixolele. Hayi ngixolele but manje lento iya ngokuya iziphinda hayi ngagcina semtshela ukuthi hayi yabona ke ngiyithandi ke le into ke le oyenza ngeke ngize ngiyimela. Hayi umuntu angivukele ngolaka ke manje aqala ngitshele lokhu nalokhu kuthiwa ngicosha ngena ndoda mina ngingazozenza umuntu ngaye. Hayi bo ngizama ukuthi sibonisane nje lana phela siyathandana nje. Hayi angitshele lokhu okay ngizithulele. Kwenzeke ngelinye ilanga ngithi ngivakashela uanti wami vele ngangiyaka anti ngivakashela uanti wami ngalesibukeni. Hayi ngifike ka anti ngihlale kube mnandi, yazi kube mnandi kakhulu kangangokuthi ngigcine sengimfonela ngimtshela ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukubuya because uanti uthi mangilale. Athi abe sa drop ifone.
Ayingiqonde ukuthi nami phela ngeke ngiloye ngimfonela ngimncenge kubeni kunabantu bala ekhaya lana bazabona indaba zethu ukuthi zihamba kanjani. Ngcono ngimiya kanjalo, ngamiya ngathi hayi sisacaciselana ngakusasa. Hayi ngakusasa ke ngibuya nangempela. Mangibuya hayi akangishayanga kanje ngenduku. Ubhizi uyafeba so lala emadodeni. Hayi bengalala ngemadodeni, bengileleka anti singamfonela simbuza athi somhlohlile lo anti wakho lo ufuna ukukhulumela ukukhulumayo. Hayi angishaye lapho, angishaye. Hayi ngikhale ubungqayingqayi. Hayi kugcine futhi ke ngilimala nje ngoba ngalimala la engalweni ngapetshe ngangithi ephukile. Hayi ngakusasa usiyavuka kusiyaxolisa usiyangitshela ukuthi kodwa lento engiyenzile akayithandanga ngikho noma ngimenzela into ezibheke ecaleni yini, kodwa uyaxolisa ukuthi angishaye ngalendlela. Hayi ngimxolele phela umuntu wami ngiyamthanda, ngizothini ngimxolele. Hayi kuqhubeka isikhathi, makuqhubeka isikhathi kusho ukuthi ngiya ejimini nengayanga ngalelo langa lelo. Ukuthi wezwa ngobani usho ukuthi phela unabantu abazwana nabo. Ukuthi wezwa ngobani ejimini ukuthi bengijingiswa umunye umfana, sasizijima lo mfana wafika ecela ukujima nami. Awungeke ngize ngale Nkosi yami umuntu efuna ukusebenzisa lensimbi engizisebenzisayo. Not that sasijima soyi-2 per se, but wafika wacela ukujima ngale nsimbi engijima sasizana ke kanjalo. Hayi ngafika Nkosi yami esevutha amalangabo, wangikahlela ngaze ngaphuma igazi la ngaphansi, kanti kwatholakala ukuthi bengikhulelwe qha bengekazazi. Kwaba kumntwana ke ngiyamluza kanjalo. Hayibo, hayi ngabona le ndoda leniza ngibulala lena. Mzuzu yona yenza amanyala njengoba ngishaya nje icabanga ukuthi ngenza amanyala, iyo yenza amanyala because lo muntu unokuvala ifoni njalo. Thothi usebuya ngabo 12. Akaphuzi phela lo muntu okokuqala, akabhemi futhi, but ivane ivala ifoni yakhe mengabe engekho azokhala ngenetwork. Wena njalo mawuye kule ndawo yakuyo ihlezi ngena network kanjani? Ngibona ukuthi hayi lo usiyangijolela lo noma kuthiwani. Ayikho le ndaba yakhe manje ke lamanyala awenzayo ucabanga ukuthi enziwa yimi because sorry ovana abuye manje azoshaya mina, abuye ngolaka kumina ukuthi mina ngiyamfebela kwathini engathangani. Ngabona no lento ingoba yenziwa uye. Angaze ke ngambamba ngoba nefoni yakhe ayibe ngima ngiyayipheja ngifika iclean. Bonto kusho ukuthi kulungisiwe, kusho ukuthi lo nonkroyi wazi kahle ukuthi uhlala nomuntu, so akumela phone akumela thini makudeletiwe angeke azaphinda ahluphe futhi. Kumanje lo muntu uyangigidinga uyangidobonga ngenduku. Sengimanxeba nje ngumuntu ozingozi ngizikazi kubi nje kuyale nale kuyabheda. So bengithi ngizovela naloko nje engibhekene nako kuyinkinga.